Uphuba wengane ayisuthi ngiyakilwa mina ngiyakileka. Uphuba wengane yakho wena. Kungcono mina bangigila ngahamba wena bagila wahlala wena. Hawu, ngcono mina ngahamba wena uhlelo wena usoziphuza utshwala ugcina otshwaleni. Utshwala Wengane. ngebuhlungu zakho. Uphuba wengane, ngibuza ubaba wengane. Ungibuza ubaba wengane. Anginawo ubaba wengane, ingane nobaba wayo. Musungibuza-ke lo msangano loyo. Hayi, wena phela nobaba wengane nanenzani nina? Wabalekilani baba wengane? Uba wathe wabaleka wambona egijima ebaleka. Wena umemezelani noma ngikhuluma nawe kahle phansi umemezelani? Ngithi ngifuna ukuthi ungizwe kahle. Ngithi ngifuna ukuthi ungizwe ngiyabona ukuthi ziqhumile uphethe amagilazi lapho. Uphuza utshwala. Awusaphuzi ngoba ubuthanda utshwala. Wena inkinga eziningi wena ngani nenkinga uyafundisa ama-homework engane uyibhalile kusasa awazi lutho ufundisa into engekho. Anginendawo ukuthi ngifundisa into engekho and lisi ngifundisa into engekho unawo oshawayo ushawa public in a public. Ubaba wengane yakho wabaleka. Ubaba wengane yakho wakubalekela wena wakubalekela ubaba wengane wasala uneshow ukuthi wabaleka wawukhona. Wena nje wabalekela ubaba wengane nje usuyamemeza nje uyisimemezane nje uyamemeza. Ngithi mina wambona yini ebaleka. Did you see him running? Uphi ubaba wengane? Did you see him? Did you? Ubaba wengane. Ngithi mina did you see him running? Noma you are talking ngamahem now. Owazwile nemuzwa abantu bekhuluma indaba zabantu. Nina thina sithatha izingane zethu siyozifundisa nifini sifundisele lesingisi esilula lesesiweek. Did you see him? Yini le ulokufunda? Did you na? Ilento lo ungayizwa nemuza ukuthi did you? Lapho wena ngane avukhuluma mase sihlangane nawe uthula ngathi ke manje ushawe stroke. Wangibona. Did you see me? Did you? Uthi ngikhiphe la kule yami nesingise Did you? Nesingise ngazi Not like unaso and stuff. Did you? Hayi wena ngazi kahle uphumemeza komuntu ungekho right na empilweni wabalekile ubaba wengane oneyinkinga wena owazi ubuza umuntu. Mina ingcono kabi iqhaza mina. Uyapepereza. Mina angazi mina ngishawa in a public state mina angazi mina ngishuthe ngishawa mina ngishayeki ke mina nawe samkele mina ngakunezinduku manje ukupho samkele kunezinduku manje nami ngoba ngaqoza mina. Awa ubaba wengane yakho wabaleka in public. Nawe ukhuthuza wakushaya in public wakunyathela ukhuthuza. Wawukephi wena? Ngoba wakushaya ngabona amavidiyo. Manje ingane ihlala nobani ngoba wena uthisha unengane wena wena ongayenza ngabe ukhona uhlenge ube nengane ohlenge khona ezoyeka ukhipha okhuthuza manje uslow lena you are very slow futhi ngithola amaphilisi engqondo wena azokusheshisa lento lena. Wena uyapepereza wena. Vele ngiyakhuluma musuke ibeka lento le tshela amaqiniso bakudribula wena bakujahaza bakunyathela. Mathula awuthula uyapepereza. Wena wabalekela ubaba wengane emva kokubalekela ubaba wengane usufuna ukukhuthuza uyamfuna lo wamfana lo wathi ukhuza mina amazi naqhephukile ukhuthuza ugijima nohlengiwe ngifuna nikokhuthuza mina. Ukhuthuza mina wangishayela umuntu engithanda naye ngishawelani yini ngishawelayo ngishawela ini mina ngishawela ukuthi mina ngithanda intombi yami ngishawelani yini ngishawela yona ngishawela lokho wayefane ngize ngishawela umuntu engithanda naye. Mina ngiyamthanda ubhebi wami ngiyamthanda kakhulu futhi ngiyazi ukuthi ngingedwa kuyena ngiyamthanda umuntu wami ngiyamthanda from my bottom of my heart ngiyamthanda umuntu wami futhi ngiyofalefa khona umuntu wami mina. That's why ngize ngikhombisa ukuthi ngiyamthanda ngoba ngiyamthanda futhi ngenza noma yini mina futhi mina ngamfela umuntu wami mina nginjani mina umuntu wami ngamfela I will take a bullet mina for umuntu wami
Mina, I know myself. I'm beautiful. I'm good. I'm always beautiful. I'm always